There are about four giants uDavide abhekana nazo impi yakhe yokugcina. Emva kwaloko wayesethathwa. Davide wabiza onke amaqhawe kaIsrayeli emva kokuba abhekane nalezi qhwaga ezine wase uyathathwa. Misikhashana sami singivumela ngicela ukuthatha amabili nje ama-Giants afuna ukuqeda uDavid wakhohlwa. The name David niyakhumbula lisho ukuthini? Ngeke ngisayilanda indaba yokuzalwa kwakhe. Kodwa leli gama othandiweyo liyangena ncamashi kithi. Sila ngoba sithandiwe. Awube ngithi sila ngoba sithandiwe. Kodwa ke sibheke izimpi zakhe zokugcina. Okungenzeka kungenzeka uphume kanti ubanjwe ezinye zalezi mpi. Second Samuel chapter 21. Yonke ukudla nakuzodliwa sokudliwe kuye kulethwe lokhu kuthiwa pudding noma i-custard lokho akuvami ukulethwa ngesitsha esikhulu kona kulethwa ngesitsha esincane nje ngoba senidle ngesitsha esikhulu ngiletha isitshana esincane nje sifundele from verse 15 to 22. Samuel wesibili chapter 21 siyafunda ku verse 15. Mhm. AmaFilisti abuye aphaka impi noIsrayeli. Kusho ukuthi ayejwayele ukulwa. Noma uNkulunkulu ehamba phakathi kaIsrayeli. Filista akakuhloniphi lokho. Phinda faka impi yakhe. Mvumele Msimanga ngithi amaFilista ayafana. Nomuntu otshale imbewu, imbewu iyathengwa. Fika ekhawuntarini uthi ngifuna imbewu yamazambane. Khipha i-10 rand bakunike. Imbewu kabhatata konke bakunike. Kodwa nasuye ensimini uyotshala ukhula luthela. Ngabe umhlolo ngikhule ngingaka nje angaze ngimbone umuntu angene ndiyele ekhawuntarini athi awungiphi ukhula le-one rand la ukhula aluthengwa kodwa tshala into enhle uzolubona ukhula selukhona uzophaphamisa nje ukuthi maye kuhle okutshalwe la Qaphelani ukhulu. Noma bekade sowufuna ukuzumeka awuthi ukuphaphama nje 2 minutes. Qaphelani ukhula. Alithengwa. Khula liyafana nobumnyama dlokovu. uNkulunkulu edala wadala ukukhanya. Let there be light. Kwaba njalo. Angimuzwa mhlambe nibuke ningifake nami esikolweni. Angimuzwa uNkulunkulu athi ake kube khona okumnyama. Umemeza ukukhanya. Ukukhanya kudabule. Once kwavela ukukhanya ubumnyama buyezezela. Ukuthola sokuphakathi ubumnyama lo. Qaphelani bazalwane, qaphelani entabeni. Maye liyamenyezwa ukukhanya, liyamenyezwa izwi, kodwa ungaphumi ugcwele ukhula. Funda my brother. UDavide wehla izinceku zakhe zinaye balwa namaFilisti. UDavide waphela amandla. U-Ibhishi Benoni wabantwana bamaRefa osisindo somkhonto wakhe ungamashekeli angama-300 ethusi ebhince inkemba entsha wathi uyakumbulala uDavide. Kepha u-Abhishayi indodana kaSeruya wamsiza wamshaya umFilisti wambulala. Base befunga kuye abantu bakaDavide bathi Bafunga abantu bakwaDavide, bafunga bakwa-Israyeli bathi, Eh, qhubeka. Awusayiphuma impi nathi. Sophinda uphuma impi nathi. Funa ucime isibani sakwa-Israyeli. Funa ucime isibani sakwa-Israyeli. Ukufa kwakho akusinto elula nje. Kodwa ukufa kwakho ukucima kwalesibani. Baba izwi lakho suthise ngalo gameni likaJesu Nkosi yethu amen. Yimpi yokuqala le come class yimpi Uyazi noma uyifakile le mfaduko ngiyakubona noma ungakhulumi. Yimpi qedela. Into engimangaza kakhulu Dlokovu kulempi lithi iBhayibheli uDavide wakhathala. Umekhathala uDavide siqhwaga the first giant Ishbinob washo kumqeda uDavide Wamvimbezela ekhoneni ngomkhonto washo kumqeda. Ishbinob. Kulo lelo khona ngoba uNkulunkulu uyakhiphana ekhoneni. Angidlule ngamabomu nje. Tshela umakhelwane hayi kabi. Angidlule ngamabomu nje. Ngoba khona udaba la. Ngimangazwa ukuthi kungathi kuyimpi enkulu kangaka. UDavida phela amandla kwenze njani? It's either Msimang waya empini ngokujwayela. Waya empini mhlambe ngokuzitshela ukuthi vele ngizilwile izimpi. Kanti namhlanje uqhamuka u-Ishbinob. Washo kumqeda. Lithi iBhayibheli lakho kwaqhamuka Abishayi loyo owalekelela uDavid esebulawa. The name Ishbinob ama-scholars eBhayibheli azongivumela. Nawuthi nje Ishbinob usho my dwelling it's on the high. O Ishbinob abantu abangahlali ey'ndaweni ey'phasi kodwa bahlala empakamweni. Ishbinob. Awu bazalwane ngivumeleni ngithi singenile nasi isiqhwaga siqeda amaqhawe. Ishbinob. Siqhwaga sihlale entabeni. Asehleli phansi. La sihlala khona sihlala endaweni eyiphakeme. Pride. Liyaphela ibandla namhlanje. Liqedwa yinasi isiqu. Impala yazi khona abantu abaphakeme uzuzimangala ukuthi ingabe uphakeme angiyiboni nalento ayiphakamele. Iculo esasihlabela kudala masizithuleni.